Balingani bami niyacelwa ukuthi nisubscribe kuwo wonke ama-channel womathathu ngoba mina noMabhengu Zuma noMasoko siyasebenzisana, akekho ozenzela okwakhe yedwana. Masiqaliseni ngesifundo sanamuhla. Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezizukulwane. Senza ubuciko bomlomo. Okubalulekile okufanele ukuthi umfundi nothisha akuqikelele. Zingakhi izinto ezithintekayo? Ziyisikhombisa. Okokuqala, ake ngibeke kanje. Lezinto engikhuluma ngazo zibonakala kahle emibuzweni emifushane. Ake ngizibale. Okokuqala, sinenganekwane. Okwesibili, sinenkondlo yomdabu. Okwesithathu, sinehubo. Okwesine, yisithakazelo. Okwesihlanu, isaga. Okwesithupha, yisisho. Okwesikhombisa, isiphicwaphicwano. Embuzweni omudeke, okwamanje ithi ngisho kanjalo, awuzukwazi ukuthi uzibone zonke lezi zinto eziyisikhombisa. Ngani ngoba lolu ulwazi olusha. Phambilini besithola ubuciko bomlomo ephepheni lesine. Phela khumbula thisha, sinezinganekwane eziyishumi. Sinezinkondlo zomdabu eziyisithupha. Nanoma kunjalo, ungafundisi izinganekwane uziqede zonke pshu. Anduba ufundise izinkondlo zomdabu. Ungenzi kanjalo. Uma wenza kanjalo, ngesiZulu sithi uzigwaza ngowakho. Uyazi ukuthi iliphi igama eleqiwe lapho. Uthatha umkhonto uzigwaze wena ngokwakho. Fundisa inganekwane yodwa. Bese ufundisa inkondlo yomdabu. Bese ufundisa ihubo. Bese ufundisa isithakazelo. Bese ufundisa isaga, isisho, noma izaga, izisho, neziphicwaphicwano. Lokho wenzela ukuthi abafundi bazi ukuthi kulandelana ngaleyo ndlela noma kulandelana ngalolo hlobo. Ake siboneke. Yini balulekile enganekwaneni? Umfundi kubalulekile nakuwe thisha ukuthi umfundi azi lokho kulandelayo. Ukuthi inganekwane iluhlobo luni. Lokho kuyamsiza ukuthi kumqwashise ekutheni akwazi lenganekwane ukukhumbula izinto ezithize kuyona. Uma sithi nje kunomzekeliso, inganekwane engumzekeliso yinganekwane esuselwa emlandweni. Kusho ukuthi isuselwa eqinisweni. Abantu ekhuluma ngabo abantu abaphila, abantu abaziwayo. Ngakho-ke uma ngabe sikhuluma ngenganekwane ethi amahlaya alala insila, sesiyazi ngoba ikhuluma ngesilo inkosi uShaka. Sesiyazi ukuthi le nganekwane le ingumzekeliso. Uma sikhuluma ngenganekwane ethi ugala kaNodade Biyela, sesiyazi ukuthi sikhuluma ngomzekeliso ngoba le nganekwane ikhuluma ngesilo noma ngengonyama inkosi uShaka.
Umzekeliso ke indaba ke noma inganekwane esizothi yize isuselwa emlandweni, kodwa kunezinto ezenza ukuthi lenganekwane ibe nakho okuthile okungakholeki. Njengokuthi nje enganekwaneni ethi ugala kaNodadebiyela kunenyoni, inyoni yakhuluma. Wake wayizwaphi inyoni ekhulumayo? Kodwa ke manje okubalulekile ukuthi asilwazi uhlobo lwenganekwane, yilokho okubalulekile. Okubalulekile futhi ukuthi kufanele sazi ukuthi inganekwane inesingeniso noma inesethulo esihlukile kulena eminye imibhalo yobuciko. Sinokuthilo okuhlukile kunenovel, sinokuthile okuhlukile kunomdlalo, ngoba siqalisa ngokuthi noma inganekwane iqalisa ngokuthi kwasukasukela. Kusho ukuthi lona oxoxayo ulayela abantu abalalele izethameli ukuthi zimlalele, bese izethameli ziphendula zithi cosi. Ngakho ke njengoba zimphendula zichaza ukuthi silindele, sesilungele ukuthi sikulalele. Ngakho ke uma ngabe abafundi bayalelwe ukuthi babhale isakhiwo enganekwaneni noma isakhiwana, kufanele bakhumbule ukuthi awashiyi phandle lamagama athi kwasukasukela cosi, ngoba vele ayingxenye yesethulo. Okunye okubalulekile, umbuzo othinta isakhiwo nesakhiwana okungaba umbuzo omude awubuzeki kahle uma ngabe sibheka ubuciko bomlomo. Senziwa yini? Senziwa ukuthi ake siqale sibheke. Senziwa ukuthi inganekwane inesakhiwo lapho sikhuluma khona ngesethulo, ngomzimba nesiphetho. Kanti sifana isakhiwo senkondlo yomdabu sifana nenkondlo. Uma sisho kanjalo sisho ukuthi kunesakhiwo sangaphandle nesangaphakathi. Asikho isingeniso, awukho umzimba, awukho asikho isiphetho, ngaphandle yokuthi usubhala i-essay uphendula umbuzo. Ngiyathemba kezwakala. Masibheka isakhiwo sehubo, kunesakhiwo sangaphandle nesangaphakathi. Sibheke isakhiwo sesithakazelo, kunesakhiwo sangaphandle nesakhiwo sangaphakathi. Ngakho inganekwane kuphela enesethulo nomzimba nesiphetho. Ngakho ke asikwazi ukuthi singawubona umbuzo omude ozothinta isakhiwo nesakhiwana ngalokho. Umbuzo omude, sisengakaze sawubona umbuzo omude wobuciko bomlomo ozithinta zonke lezi zinto eziyisikhombisa. Sisabone kuphela ukuthintwa inganekwane, kuthintwe izinkondlo zomdabu, kuphinde kuthintwe amahubo. Akusho ke ukuthi angeke zathintwa zonke. Sicabangela ukuthi kwenziwa ukuthi kulwazi olusha lolu njengoba sishilo phambilini. Ake siboneke yini okunye okubalulekile kufanele siqaphele. Kufanele siqaphele abalingiswa. Yebo, bazilwane nakanjani ke njengoba sazi uzoba khona umlingiswa osemqoka, uzoba khona umlingiswa ovelele noma umlingiswa omkhulu. Isizinda sizoba khona, yize esikhathini esiningi alibi khona igama lendawo. Ngesinye isikhathi kuye kuthiwe nje kusehlathini.
Kungashiwo ukuthi yihlathi lasenkandla noma yihlathi la kwaNongoma noma yihlathi laseThembisa eGauteng ekuruleni. Kuye kungenziwa kanjalo. Kuthiwe nje ehlathini, kuthiwe nje emhumeni, kanjalo. Aphinde sibe khona ke isizinda. Kodwa ke asibuyeni singakhohlwa sikhuluma ngabalingiswa. Okubalulekile ke manje yisihibe uma ngabe sibheka abalingiswa. Siyini lesihibe esikhuluma ngaso? Singathi isihibe, singathi isulubezi. Isulubezi yisu elisetshenziswa ababhali elikhombisa ukuthi izilwane ezincane zihlakaniphile kakhulu noma zivezwa zingabalingiswa abahlakaniphile abagcina behlula abalingiswa abakhulu ngomzimba abanamandla bahluleke ngoba umlingiswa omncane asebenzise ubuhlakani bakhe. Bese sithi lokho ke yisulubezi noma isihibe. Akekho ngamazwi nogwaja ukuthi uhlakaniphile. Unogwaja nje angalehlula nebhubesi ngenxa yokuhlakanipha kwakhe. Uma esehlula ibhubesi leyo ngxenye yenganekwane eveza umlingiswa ohlakaniphile ozosebenzisa iqhinga lokuhlula lonomunye umlingiswa omkhulu ngomzimba onamandla, sithi lelo isulubezi noma isihibe, kuyisu, kuliqhinga. Ake sibuyeke manje sibheke izinkondlo zomdabu. Izinkondlo zomdabu ziyisithupha lezi ezimiselwe. Kodwa kokubalulekile kufanele sikwazi ukuthi sikhuluma ngezinkondlo zomdabu, sikhuluma ngezibongo zamakhosi. Asiqaleni lapho. Sikhuluma ngezibongo zamakhosi. Kunamakhosi oselwa. Sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi lo muntu uzalwe waba yinkosi, uzobusa isizwe sakwaZulu, noma wazalwa wabusa esizweni sakwaZulu. Uma ngabe eyinkosi yoselwa, kuye kuthiwe isihloko saleyo nkondlo yomdabu sibekwe ngendlela ethile ekuvezayo ukuthi uyinkosi yoselwa. Kungathiwa izibongo zeNgonyama uShaka. Leli gama elithi iNgonyama lichaza ukuthi lena yinkosi yoselwa. Akulona lodwa igama elithi iNgonyama elisetshenziswayo. Naleli gama elithi isilo nalo lichaza ukuthi lowo okukhulunywa ngaye yinkosi yoselwa. Sisho nini-ke ukuthi izibongo zenkosi, njengezibongo zenkosi uAlbert Luthuli, njengezibongo zenkosi uDokotela uSibongile Zungu. Sisho kanjalo uma ngabe lowo muntu esikhuluma ngaye akayona inkosi kodwa uzalelwe ebukhosini noma wendele ebukhosini njengaye uDokotela uSibongile. Asindluleni ke lapho.
Uma ngabe sibheka amahubo anezinhlobo ezithile. Sinamahubo abizwa ngokuthiwa iziqubulo. Lesi akusona isiqubulo esikhulume ngaso ngenkathi sixoxa ngesikhangisi. Lesi siqubulo sichaza ukuthi lelo hubo lelo eliculwa emsebenzini uma ngabe abantu besebenza. Sinehubo futhi elibizwa ngokuthiwa umlolozelo. Lelo hubo lelo noma lelo culo liculwa uma ngabe sishushuzela ingane. Kukhona ke namahubo emishado, kunezinhlobonhlobo zamahubo. Bese ke siba nezithakazelo. Siyasazi sonke isithakazelo. Isithakazelo besikhombisa ukuthi ubani uzalwa ubani. Uma ngabe nje ekhaya kini wena igama lakho ubungumhlophekazi, uzalwa ubani? Uzalwa uSibiya. uSibiya azalwe ubani, kanjalo kanjalo. Bekungamagama abantu, hayi isibongo. Kwagcina ke sekuzibo kwagcina ke lokho sekubizwa ngesithakazelo ukuthi ubani uzalwa ubani, ubani uzalwa ubani. Yingakho masikhuluma ngesilo inkosi uShaka sithi uShaka kasenza ngakhona ngoba uzalwa ingonyama usenza ngakhona. Bese sithi usenza ngakhona kaJama ngoba usenza ngakhona uzalwa uJama. Injalo nje lento. Bese ke izaga, izisho kanye neziphicapicwano. Masibheka izaga nezisho siyazi lokhu sikubiza ngokuthi kuyizimo zokukhuluma. Cha, kuyakhulunywa ngazo impela, angizuchitha ke isikhathi ngikhulume ngazo. Bese ke sithola iziphicapicwano. Lokhu kufana nokuthi kuba sankulumo mpendulwano. Okhulumayo ubuza umbuzo okhombisa ukuthi khona wena engufihlele kona. Ophendulayo uma ephendula unikeza impendulo. Sizothi ke uma sesifunda ke sifunde inganekwane ethi okokuqala ugala kaNodade biyela. Bese sifunda izibongo. Sizoqala ngezibongo zesilo uDinizulu. Bese sifunda ihubo. Sizobe silithathe kuwo wona lo mbhalo wobuciko ukuze kulandelane kahle, ngoba vele kufanele kube kanjalo esikoleni ukuze abafundi bakwazi ukujwayela le pattern noma singathi phecelezi the system esetshenzisiwe. Siyabonga. Namhlanje sizufunda. Sifuna nje wetshise lokho ebesikhuluma ngakho. Bese ke uyazilungiselela ukuthi mase senza ingxenye yesibili sifunda inganekwane ube usuwazi ukuthi kulandelana kanjani. Angiyibeke lapho okwanamhlanje. Nisale kahle. Ungakhohlwa ukusubscribe. Usubscribe kuwo onke ama channel womathathu. Siyabonga.